Sanibonani. Namhlanje bafethu ngizonifundisa isiZulu ngoba isikhathi esiningi ulimi lethu luyalahleka bafethu. Ngaphandle nje kokulahla ulimi, izinto zesiZulu bafethu asisayinaki kakhulukazi njengoba sesiphila nje esikhathini sanamhlanje, noba namhlanje abaningi bafethu abasasazi isiZulu. Anginifundise bafethu into ezimbalwa nje ezesiZulu engicabanga ukuthi noma bekhona abantu abazaziyo kodwa bambalwa futhi. Okokuqala nje bafethu, uma ubingelela umuntu omdala uthi sawubona, ugcina lapho kuphela, awusho ukuthi kunjani. Ingane ayimbuzi umuntu omdala ukuthi kunjani, umuntu omdala ubuza ingane ukuthi kunjani. Okwesibili, uma ungena ekhaya, mhlawumbe nje ungena umuzi noma ungekho esigokeni, uma ungena ekhaya ungaganiwe awukhuleki. Umuntu onelungelo lokukhuleka umnumzana kuphela, umuntu oganiwe. Le nto esenenza bafethu isikhathi sanamhlanje, uthola ingane engaganiwe noma umuntu omdala nje ongaganiwe uthole esekhuleka. Asazi leyo nto leyo bafethu ukuthi niyithathaphi neyifundiswa obani ngoba akakhuleki umuntu ongaganiwe. Ngibona okwesithathu bafethu. Okwesithathu, uma ukhuluma nje ngokuthi mhlampe ungababa wakho noma wakho unodadewabo, mhlampe kunoma mncane kanjalo kanjalo. Uma mncane awusho ukuthi mamncane, because ngesikhathi uthi mamncane uyamnciphisa lapho, umbiza into encane. Kufanele uthi mama nje. Bonke abantu abasukela noma wakho noma mhlampe nobaba wakho kusuke abazali bakho lapho. Umuntu olama nobaba wakho awusho kamncane uthi baba. Kanjalo futhi noma wakho futhi kanjalo awusho ukuthi mamncane uthi mama. Bonke abantu laba akufuni ubahlukanise, ufuna ukubabize nje njengoba usubiza umzali wakho. Uma ukuthi uthi mama uthi mama, uma uthi baba uthi baba, ugcine lapho. Ngoba ngisho komalume awuhlukanisi komalume, awusho ukuthi umalume omncane, awusho ukuthi umalume kanjalo kanjalo, uyothi nje malume. So nangaphakathi bafethu sibambane.